yaktembisa soze ngikukhokhe kuwe ongilethele injabulo kuwe ongiphatha kahle kuwe sithandwa nguwe kuwe ongiphatha kahle kuwe sithandwa nguwe kuwe ongiphatha kahle. Abantu abaningi apha endleleni bahlala bengibuza ukuba yenza njani na, ngihlala ngikhazimula nabazali bami bayabuza bathi qhubeka ntoni okanye ndiwini loto, ngihlala ndincumile ngoba wena sithandwa sami ngothando uyandijabulisa ngoba wena sithandwa sami ngothando uyandijabulisa.